Wey'ngane zakwethu ake nibingelele ngiphinde nginamukele la kuNqambothi Media TV 18 ey'ndabeni ey'ngenayo ezithi ushiye abaningi bemangele uMthandeni iGcokama Elisha ngesikhathi efanisa uZimdola biyela neshephisi ejezini. UMthandeni-ke uthi uZimdola ulolu hlobo oluyishephisi ejezini lapho osibari njengoba ethi nje ngane zakwethu ngale ukukhuluma kakhulu nansi inkulumo kaMthandeni la nawe uyifundele ngingakhulumi ngento ongayiboni. Injalo nje indaba ngane zakwethu njengoba nawe la uyibonela kule nkulumo kaMthandeni iGcokama Elisha kumanje kushiyana imibono ngayo laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Kanti-ke nawe ngane zakwethu ngakuthokozela ukuzwa umbono wakho ukuthi wena uthini ngalezi ndaba eseyiveze uMthandeni iGcokama Elisha ey'thinta uZimdola mayelana nokuthi uyishephisi ejezini ngosibari.